mhlambe ke imessage ongayinika lama peers akhe amanye enikhula nawo ngoba uyasho ukuthi sibaningi sesikule stage sikule age esikuyona iyiphi message ufisa ukuyidlulisa wena kulamanye ama peers akho ngingasho ukuthi igcikwane lesandulela ngculaza akukona kuphela kwempilo yes naloko isiqalo sokuthi uqala impilo yakho kabusha yebo ke kuyenzeka ukuthi ekutheni udlulile entweni thina siyingane akulula ukuthi wenze into engiyenzayo uveze uthi mina ngiyaphila nginje angishodi ngalutho ngi-right nje empilweni sihambe emgaqweni ugqoke into egqokile nami ngigqokile madoda intombi eshelayo nami ngiyeshela awusuka uyabona ngisasho ukuthi kumuntu mhlambe osanda kuthola yebo noba mhlambe umuntu obengakatholi ngoba kuyenzeka ukuthi ke usuyajola manje nomuntu ojola naye akakadisclosele ukuthi useyagula awuzazi uhlezi ubuka lamashow akanje akwakhe nawe yabo njengomuntu ukuthi okay siyaphila sabantu kodwa umuntu akuyena wakini okay ungajola nomuntu una 17 years naye uphila naleli gcikwane ngenxa yokuthi uwadla kahle amaphilisi yes angisho ngeke akuthelele kodwa amancane amathuba absolutely